uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Angibingelele baba apostoli nomama abefundisi bonke, omama befundisi, amadikona beshumayeli, intsha emayikhona, obaba bonke inhloko zamakhaya, omama injini zamakhaya, egameni likaJesu. Mina ubaba uMgenge isuka khona lapho kwamakhelwane kwesithebe. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga ngamukela uJesu. uJesu kimina wayekude nami ngomqondo. Uma ukhulele ekhaya elingazali noNkulunkulu, umama yebo wayikholwa, wayivatha izavatho zakhe ngisemncane ngimlandele. Nami ngibone kukhonzwa, ngibona ukuthi hayi la ungathi ayingangani. Sikhule thina sazi ukuthi uJesu umlulu. Bengibona nje ukuthi ngizosuka kubantu ngithathe umqondo. Yahamba impilo yami kwafika lapha uvela khona ngibonakaliso ngithi mangilele ngibona umhlaba ugogo. Ngingamthandi uJesu, ngithanda nje amasiko akithi. Ithi mangilele kwaze wakathathu. Egcineni ngathi ngaze ngafa ngabemukelanga uJesu. Ngisho ngilele. Babeshumayela. Befika abazalwane beshumayela ekhaya. Ngoba nale kushumayela emakhaya ukuhambela abazalwane noma ukuhambela abantu umphakathi. Imphakathi yakhile kuyasiza ngoba kukhona abantu abangeke bekwazi ukuphuma beyinkonzweni. Kodwa uma usufika ekhaya wamchazela ngoJesu uyezwa amemukela. Mina kwenzeka kanjalo, babefika beshumayela. Kwathi ngelinye ilanga kwafika abefundisi ababili nabanye abazalwane bakhuluma ngalo Jesu. Bafunda incwadi ethi uLuka 19 lapha ebabekhuluma khona ngoZakewu, ukuthi uZakewu wagibela emthini efuna ukubona uJesu. uJesu wathi shesha Zakewu wehle emthini, ngizoba nawe endlini yakho namhlanje. Lithi ke wehle uZakewu noma isixuku sasimvimbile ngoba sasifuna ukubona uJesu. Sasikwazi ukumbona uZakewu, wayengakwazi ukumbona ngoba wayemfishane. Wafuna istand la uzoma khona ukuze akwazi ukubona uJesu. Uma esemnikeza le ndlela elula ukuthi shesha wehle ngizoba sendini yakho, angazi lahamba leliswi laphelelaphi. Ngoba cishe ubelaqedwa mina ngase ngimike inyawo ukuthi ngase ukumswayina ngase ngezwe nje sekusho umfundisi wayishumayela wathi ngase uma ngaphakamisa isandla kwamiswa izwi kwakhulekelwa mina. Ngamukela uJesu ngithi kwaku-1989 ngahamba ke nalo Jesu kuze kube manje. Ngangise ubaba nje osemusha. Nakuba zangibonile umntwana wami owayesegulile njengoba ngithi sasithanda ayikho indawo esasingasayihambile. Enyangeni kubathandaze zangomeni odokotela ibhedlela engasindi evele ehlikiza ingalisi incane. Wakhulekelwa kwelinye itende ngegama likaJesu wasinda. Waphila ngambona uphiliso uJesu kodwa kwalikhulu ukumemukela. Kodwa sebefikile abazalwane ngamemukela uJesu kwabe sengathi bengimlindele ukuthi uzofika. Empilweni yami ke ngezintokozo njalo kaJesu nokuphila ngikholwa inkosi uJesu. Ngiyanibingelela ke bazalwane, ngiyathanda izwi elilapha kuJohn chapter 15 uverse 7. Uthi uma nihlala kimi nami ngihlala kini, namazwi ami ehlala kini, niyakucela nikuthandayo nikwenzele. Iyambona ke ukuhlala kuJesu. Athi ku14 verse 6, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozakuba ngaphandle kwami. Ngibuke lezi indlela, ngibuka uJesu ukuthi noma ungaphuma ngapha ayikho indlela, noma ungaphuma ngapha ayikho indlela, kodwa indlela kuJesu. Nokho ke ngizohlala, uthi hlalani kimi nami kimi.
Njengegatsha lingethela izithelo ngokwalo ngaphandle kuba lihlala emvinini okuyiyona wona. Inkosi yomusa mayimbusise uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.